angikhulumi mina ngewashing yakhe. Khuluma ngewashing yawo wonke umuntu osegcekeni. Kusuka kubazali bakhe, kuya ku brother bakhe, abo sisters bakhe. Ingane zakhona ezizelwe ngisho sisi bakhona ufuna iwashelwe mina. Mayivuya esikoleni ufuna zinakekelwe mina, ayinelwe mina. Angikhulumi ngokuthi mina labantu engikhuluma ngabo labo sisi ngikhuluma abantu abasebenza bahlale ekhaya. Ibene fanele kubonwe mina thikusile. Andi mewathi lapha uyakhuluma uzama ukcomplaina kumfo wabo. Athi cha phela umsebenzi wakho lo engakulandela wona kufanele wenze njani wenze. Uyayibona lonto uthi inzima kanjani? Ngawenza, ngabekezela ngoba khona lento kuthiwa emshadweni ukubekezela. Ngawenza. Kuthe ihambeni kwesikhathi lento ngihlale ngicabanga ukuthi ngeke engathi ithanda ukuba nzima ke manje. Ayisangehli kahle. Uyabona ibhodo kuphekwa ngalo lapha likhulu. Angikhulumi ngebhodwana, ngikhuluma ngebhodo. Likhulu. Ziningi izingane. Bayazala osisi futhi la abenza short bayazala. Angithi yabothi impilo iyaqhubeka engemnandi kumina. Kwale ingane ziyazalwa nje nazo ufuna ngenze kanje. Ndiphinde ndibhodise into zakuthi ndinamkele kumjolo show igama lami ndinguSixoxe Fika and I'll be your host. Ke kanti into zakuthi ungalibali basiyafumaneka kuwo wonke ama social media platforms okanye sibhalele pha ku email yethu umjoloshow@gmail.com okanye usi WhatsApp kule number esezantsi. Ke into zakuthi sekunjalo namhlanje ndiniphethele imbokodo awu ezinkulu madoda hayi nizombona usisi uzacha naye uthi uzasixoxela ukuthi yena umjolo wamskema kanjani ayiba umjolo umskeme kanjani. Mama kunjani? Ngiyaphila njani nini? Ngiyaphila nami enkosi. Hayi ndiyavuya ubona imbokodo ukuthi kanti lento kuskema sonto eyangoku. Aso into yama 2K into yayisenzeka nakudala. Nakudala kwasemandulo nje wawuvenje ukhona. Hayi umama ngumama ubani uqhamukaphi? Angiqale nje ngibulise kakhulu emakhaya. Ngiyabulisa nje izithandazwa zami kakhulu onibingelelayo ke uZama wakamntunga Isibongo. Yes. Shothi uZama ngokuzalwa wale baye babiza ukuthi semkhomazi keke. Kodwa ke isigodi mina engikusona la ngizalelwe khona impela isengolela. Kusezilalini lapha. Ezilalini zangempela kaNkomozinyo uPolish. Yes, isho njalo into nokuthi ke ngizalelwe khona nje ngifunde khona futhi. Yes. Hayi ke ngama 80s kwangekho grade R kungekho lutho. Kwaku wamana uthatho nje kuthiwe hayi beka isandla kanje. Besafika la endlebeni isandla hawo sekuphelile. Songena esikoleni. Futhi nalapha ukho grade 1 khona first year. Okay. Yes. Okay. Hey bese kuba second year. After second year siyaqala uya form 1 form 2 asiyazi yonke lento eshoyo manje. Ezethe lekushikushi yethu. Hawu mama sikhawuleze siwe lapho kufele khona ithole. Setsho kanjalo ke thina ukuthi lapho kufele khona ithole kuvutho ndaba. Ngiyathoma bamenzani mama inoba sekulikhehla futhi nele la kwenza kanje. Yazi ukuthi angikhomuli ibuku. Sikhulula ikhona ne wamani kwashisa. Yabona siqala. Hayi sikumane ngafikele isivivu nje sokushisa. Ukhululeka ikhona iwine. Hayi ngizokwehlisa nathi selibonela. Ungawazi. Story sami sidathe kakhulu siside kakhulu. Ongangokuba uhambweni lami nje ngikhula ngemncane nginabazali abazali bami futhi ke bekwabantu abathanda kakhulu uNkulunkulu. Make wami kusekhona ubaba wami ke ongasekho ke. Hawu mama. Inobungakanani thiza noma 2019 umakhulu. Osengithuma wakho ino. Ukhulile hawu. Hey wena ungazuganga la. Hayi. Amena sibon vele kwethu kodwa nje semdala.
semdalo yazi ukuthi bekuzalwa kuqala umakoti nje kwazi ukuthi uyozala emzini so sibaningi nje futhi mase usibeke nje la sabandawonye ungagcina ungangiboni kwamini ukuthi uyena mupha futhi siyafana sinjalo nje sibahle futhi sinjalo nje okay ayinibahle futhi inambona ukuthi njani yes njengoba sengishilo ke balaleli emakhaya sisiwami ngisuka kude kakhulu nempilo yabo umkhuluma leyo uthinta leyo iyangithinta kakhulu enhlizweni ukuthi ngempela uma ngabe singabantu besifazana kwesinye isikhathi singavuma ukucindezelo abantu besilisa yabona ekukhuleni kwami ngifundile ngaqala eBaniana School khona endaweni ngaya eHigh School eNtsongeni khona eNgolela Insongeni ke yayigcina ka grade 10 ngabe sengiza ngapha ke ingasoqedelela so kwahamba ekukhuleni kwami yabo khula namantombazane nedudane uyayibona leyo nto ube nabangani futhi empilweni ngoba phela empilweni kuyabiza ukuthi ube naye umngani kodwa othi uyamthemba sometimes futhi ngeke umthembe yabo leyo nto ngoba kukhona ukuthi ukhiphe ama secrets akho uwakhiphele umngani kanti umngani yena futhi uzophenduka abe yini abe yisitha leyo nto ngizama ukuqwayisa njalo abantu besifazane nalabo abancane abaseza bama 2000 ngoba ngiyabona ukuthi ayibeza ngelinye igiya ayibahamba 180 kanti thina ama 80s beyikhona lento ebikufikela ngoba kuye noma ekuquleni kwakho kuye kube namagama ashare umzali kuwena azuhlala so ekukhuleni kwami ke ngikhulile namantombazana amanye endaweni mangikhula ke kusho ukuthi kube khona ubhuti thizeni osebona intombi le ntombi kubhlungu baphela sayifundela isikole kusayidumela yena ubhuti lo wayengasafundi isikole bhuti wabantu phela manje yena angithi useyisebenzela uzophazamisa mina manje kuthi ngelinye ilanga ke lo bhuti ngangikhumbula ukuthi khona umcimbi esasekuwona ngangiyigoso le ntombi njalo futhi ningakhohlwa ngangisinisa intombi ngintombi ngimuhle ungangiboni nje inkosi namanje ngisamuhle futhi ngiyayiqenya futhi yes so masi ngabe silapho sesibiza ukuthi icece emakhaya lelo uma ngabe silapho ngiya kosinisa asuke lo bhuti hey sawubona nkosazana hey unjani hayi nami ngiphile manje nkosazana lana kunodaba engifuna ukuxoxa nawe hey ngilindeleke phela udaba uthi udaba luni mina ngisayijwayelele nje kuyijokhela nabantu kuyahlekwa kumnandi nabangani bami hayibo lo bhuti abuza ukuthi ngihlalaphi ngisho hawo ngesonto elilandelayo sikithi singiyabona hayibo ngiyavuka ekseni ngiyoyichithela ngeke ngisachaza ukuthi kangiyochithana ekseni ngabo 5 ngifuna ukuchaza bayazi abaningi besifazane ke futhi kithi ngibuke ehlahleli lapha phesheya ekhaya ke kunomgwaqo phesheya lapha hayibo umuntu phela lo mlapha kodwa futhi ngingafika engqondweni yami ukuthi liyabhodi yayizwa lonto ngisazothatha isigubhu siyavuka ke hey siyavuka ke masiye emfundeni hayi sasivuka ngempela futhi ngingadlalo ufuna kubiza ukuthi nje ulokhu njana past 6 ususemfuleni akunandaba nokuthi kuyabanda isemakhaya lapha futhi lento yabothi isijovi ke asingayena ayingithatha isigubhu as usually ngihambe mathi ngiyahamba avumbuke lo muntu awuNkulunkulu wami inomuntu nje lona aqala istory futhi sawubona nkosazana awu senginkosazana ngivuma uyebo ninjani siyaphila uyangikhumbula ngedate ukuthi kuyicece kaSibanibani ngithi hayi body ngiyakhumbula hayi manje yena sisingizoqhubeka la ngangikade ngigcine khona siyahamba njalo futhi azimeli hey beza ukuthi manje nginekhaya lami elikhuluke kagogo wami beza ukuthi ngiyangena khona siyathathana sidlule sithathana ngendlela ngibiza abantu ngithi hey asihambeni semfuleni khona into enizoyibona bathi abanye yini leyo ngithi neyikhona into enizoyibona mina angiyazi lento ekhulunywe lo muntu phela iyangimangaza
Uyabona ke kudala ngama-80s bayazi abantu kwakhona amaqhikizo wona ukuthi intombi ivumile akhipha impahla. Anika leyo nsizwa loyo njani ovume kuyona. Hayi nebala siphunywe ekhanjwe. Hayi uMakhanjwe wathi eqhamuka kahlekwa ngumuntu wenkosi. Ngikhumbula ukuthi wazwaqhubeka siqhubeke sihambe siye emfuleni. Masifika lapha emfuleni ayike mina ngisenasikhathi. Isikhathi sami nje manje sengisipende kusenini ngizoqala nje ngiyidlalele lo mdlalo esudlala 53 array bayawazi abanye noma mphakathi. Udlala siyaqeda lapho senze njani siyagumula salamathaythi ethu no skin bethu siyahamba senze njani siyabhukuda. Ngiyawashaya futhi amazi ngempela ngidlala. Hayi sibhukude bose siqede. Uma siqeda ukubhukuda ke yo ish lo muntu umile lana Nkosi yami sogeza kanjani manje phela sifuna ukugeza. Phela igcine ebhude kumele kugezwe phela. Ayi sigumule ayi sigeze hayi nendaba ke zakihlwi bethi hayi oyibonela. Copy test akayibhali. Ngoba kunalesi shabashaba bathi qobu konjani okubukayo. Asinandaba thina. Sesithini kanti esiyenzayo. Hayi nempela sigeze siqede. Masigeze uqeda ukusigeze abaleke futhi wayibonela yena wabaleka ucasha ngamatshe makhulu lapha wacasha ngawo. Hayi makusukwa nje negubhu zamanzi sesithwele ngizwe kahle. Nana emakhanda ngizwe kahle into engishoyo. Sesithwele siyahamba. Masinyuke entabeni. Aqala ubhuti izitori zakhe. Hayi manje sisi ngiyakuthanda into engithandela yona iyodwa njena ukuthi sihambe uyokwakha umuzi kaBaba ngizolobola sibe nabantwana nje ngizokondla ngikwenzele yonke into. Qale ngithuke nami manje ngoba ngiyaqala nokuyizwa lento. Angiyazi. Angithi mina ngikhuliswe nje ngokuthi nje uyabona nje uma ngabe umfana ethi ubosho. Ungathuki ngisho sisi bakho usho khona somshaya. Saba manje ngiyazi lento enzeka uthi Toni. And bayahleka laba abanye. Sengiphatheka kabi manje kwami nje angisazi into esho lo bhuti noma into ekhona noma into engekho noma understand yonke into ngi-understand. Kona ngiye ngibone abanye abanye osisi behamba nabo abantu besilisa. Hayi fanele nikhumbuleke bakithi nakudala ama TV ayengekho noma yikhona. Kwakhona ublack and white. Oh yes nawo lo black and white ugesa ukho kulandiwe ibattery liyogcwaliswa kuyimaqhunywa nibuka le nto make kwavela la kuthiwa kuvela abantu abathandanayo ngiyaqina uma nubona ukuthi hey umuntu uphile ebugqilini baseGibhithe hayi nebalaka ayike kukushuko makusho ubhuti yasisha isitori sakhe hayi kuze kuphethe ukuthi hayi ngiyavalelisa ubhuti wabagayiko nendaba naye manje kuyahlekwa khona lapho. Hamba fika ekhaya ayiyalala kuyavuka ekseni. Makulala kuvuka ekseni ngiye esikoleni manje. Ngiyageza ngiyaqoka ngiyahamba esikoleni. Ngithi ngiyafuthumile uNkulunkulu wami same place. Yo. Kuthi into izwithini ke manje siqala ungikhathaza phela lento manje. Lo bhuti ngimenze njani? Hayi siqhubeke nange angiphume ngihambe. Mangihamba nangu lo bhuti. Hayi sisi manje ngiyakutha yazi isitori esisodwa usuku nosuku. Azayo ngibeke egate esikoleni. Kanjalo ntambama. Sothi masiphume isikole. Mina ngisezwa nabangani bami ukuthi bangamaphi ngoba bayangihleka sebemani bangihlangule bafuna ngaphi. Siyahamba uyasikhuluma lestory sakho ubhuti wabantu hayi manje ngiyakuthanda this and that sisi sohlukana futhi asekhaya ngisazothatha isigubhu ngemfuleni nangu ibakwethu kunzima emhlabeni hey hambe semfuleni ahlubuki futhi khaya nayo into eyayifika ngidina kuno ngoba manje ahlubuki mina ngiyahlubuke nahlubuki. Siphinde kiwa lapha emfuleni kwenziwa same story futhi kuyabhukudwa kuyagezwa kuyanyukwa. Kodwa lenye la ngisakhumbula kahle. Bayazi abadala esasamba nabo ngama-80s ukuthi lapha emakhaya uyabona uma ngabe uyintombi uma ngabe uyintombi ushelo. Khona lento ekifike uqhifi kumuntu ongayazi na ukuthi ivelaphi. Kanti la besho khona ke futhi ukuthi yabo ngayikhathe kudina usiwenza noma yini kuyena.
uyena mkhwenyana loyo. Hayi nebala ke hayi ke ubhuti wabantu uma ngabe sesinyuka ke futhi sesifuwe emfundeni sikhuphuke kusho ukuthi mina kube khona lengamphenduli khona yayizwa indaba kanti mina ngazi ukuthi kunesisho esithi ukuthula kwentombi ingakhuluma ichazani chaza ukuvuma ay siqhubeka ngisaphendula ukuthi ayikho into engishoyo mangifika ekhaya abo sisibama abadala muzi ngikhulu kumuzi ekhaya khona ngisho isithembu kuyathenjuzwa lapha mangifika ekhaya kusuka labo sisibambile phela abadala sebeqinile bethi yayi wena za ithini into yakho nalomuntu ngithe yini manje bathi buthuleleni kade khuluma hawu bakwethu bekufanele ngithini bathi yabona nje obuthulileke usumthandile awu bakithi usumthandile phela ngoba uthulile usekumangalela umuntu athi uzolanda impahla awu uzolanda impahla wangimangalela yini nona nonto ukumangala bathi hawu usazofunda wena sokuqondisa umuntu uyisimvumeleleke uthetha azolanda impahla yo ngithule ngicabange lento vele ke kumina ke uzofika zolanda impahla vele bandla sekukhona bandla udabukela umntana omuntu ukudabukela abantu umntana omuntu Nkosi yami so kwadlula 1 week bafika ke sebethi balande leyo mpahla hayi ngihambe futhi bandla sesithungisile ubuhlali nje futhi buhle ayike wanikwa bona meni kwabona ke uyahamba uyekhaya kuyokekizwa kanjalo kuyathatha uyohlonywa phi emzamo aya wabuya futhi umuntu wabantu bandla wathumela wathumela abakhongi nebala bafika kwakuhle kwamnandi mase kukuhle kwamnandi ke niyazi ukuthi ohambweni kunegaba zakhona uma ngabe ke eselobolile umuntu wami waqeda sekufuna phela ngiphuma ngithi ngiyaphi ngiyoshada ngithi bese ngiphuma sengihamba izinto seziyashintsha phambili into yokuqala engafike ngatholana nayo ufuna ngihlale ekhaya angiqhubeki nokufunda ufuna ngikha amanzi ngitheza inkuni ngenza amawashingi angikhulumi mina ngewashingi yakhe khuluma ngewashingi yawo wonke umuntu osegcekeni kusuka kubazali bakhe kuya kobrother bakhe abo sisters bakhe ingane zakhona ezizelwe ngisho sisi bakhona ufuna iwashelwe mina mayivuya esikoleni ufuna zinakekelwe mina ayinelwe mina angikhulumi ngokuthi mina labantu engikhuluma ngabo labo sisi ngikhuluma abantu abasebenza bahlale ekhaya ibine fanele kubonwe mina thiksile andi mewathi lapha uyakhuluma uzama ukucomplaina kumfo wabo athi cha phela umsebenzi wakho lo engakulandela wona kufanele wenze njani wenze uyayibona into uthi inzima kanjani ngawenza ngabekezela ngakhona lento kuthiwa emshadweni ukubekezela ngawenza kuthe kuhambeni kwesikhathi lento ngihlale ngicabanga ukuthi ngeke engathi ithanda ukuba nzima ke manje ayisangehli kahle uyabona ibhodo ekuphekwa ngalo lapha likhulu angikhulumi ngebhodwana ngikhuluma ngebhodo likhulu ziningi izingane bayazalo sisi futhi la abenza short bayazala angithi yabothi impilo iyaqhubeka engemnandi kumina kwale ingane ziyazalwa nje nazo ufuna ngenze kanje and awekho namahlebezi owezwayo ngabo ukuthi mhlambe kayike khona ubhuti othayo uzothatha akekho so ngiya kulento yokuthi kubhlungu uma ngabe umuntu wesifazane ezokuthatha umuntu wesilisa ekisa kubo kanti uyokwenza isiqila ingakho kwesinye isikhathi uthole umuntu wesifazane ezekhuluma ethi enena 50-50
ngobani uyazi ukuthi uma ungenalutho uhamba uthi uyakohlala nomuntu nje uzokwenzela yonke into kunzima uthobela yonke into ayishoyo nini ngaleso sikhathi esisho yena nesithando yena angikho ke lapho kakhulu ayike kuhambe sengihleli ke naye kuze kugcina manje ingathi ngiyahluleka bandla ngiyahluleka impela sekufike nengihluleka khona and uyabona la ekhaya ukuthi kwabazali bakhona ayikho lento efikayo ukuthi athatha amantombazana nakha ahlale nawo phansi amantombazana nami umakoti mphatheni kanje umakoti mepheka irice sukuma upheka ukhari yayizwa indaba umakoti methatha iwashing ngoba uphethe nezingane zenu hamba nayo yeke uwasha cha kuyabukwa nje omunye uyacabanga ukuthi uzokucela ethi imakoti ngicela ungiayinele enazi izandla zinjani zikhona kodwa azokucela ukuthi imayinele uzomayinela futhi ngeke uzusho lutho ngoba uyazi ukuthi wacomplaina kumkhwenyana usuthezile onenkomo uzokusho into eyodwa ukuthi yini engakulandela yona ekhaya nakini and nawe ngalesikhathi lento uyenza kunalamagama aringayo ngalesikhathi uhleli khona into ekuthiwa insika emakhaya ohlala kuyona uma usufake iqhosha oyalwa womama ukuthi njengoba uya kamfazi ongemama u1 no2 no3 awudingakali uyo lalela manje umthetho wakho unjani uthi nabe kunemfene evalelwe endlini ephakelwayo uzoyiphakela winike ufunda yonke into yalapha thina sinjani asangeni wena uyobamba indawo yakho manje emzini wakho sokuhambe kwahamba hayi lawo magama phela endlebeni zami hayi cha balehla ngathi hayi asengamanadileki ehla ngamtshela futhi ngilonge imtshela kancane siyasini yabo ngelinye ilanga lento engenza la ubonga mangale mawufika nginjani ngingekho ngambili kwathi ngikwazi yonke kwenzeke lokho kwathi ngelinye ilanga ngihleli nje ngingedwa endlini ngiyacabanga ngijulile ukuphumula ngisenako futhi angisekho uthandweni olumnandi ngiyashisa la lengihleli khona yebo yonke into ngiyayi-afforda ngendlela engiyi-afforda ngayo ngiyadla ngiyasutha ayikho into engayitholi enye into eyangiphazamisa neyangiphatha kabuhlungu kakhulu ubhuti wabantu ngangumuntu oyengathakazali wenyumba yonke leyo nto uyabona ukuthi isingcindezi maphi empilweni yami sekunamagama akhulumekayo egcekeni kumamezala ukuthi soyibona nini inyawo ezincane lekhaya egijini yonke lento iza kumina so ngabona kungcono ukuthi angithathe isinqumo sokuthi ngenze njani ngiphinde emuva ngazama-ke ukuthi ngizame ukuthi ngixhumane nabo abazali bami ukuthi ngeke ngiyacela ukuthi ngibuyele emuva ngoba ngiyabona engathi impilo ithanda ukubanzima uba deep so bathi abazali bazozama ukuxhumana nabo kuxoxiswana nebala lifika ilanga kwahlanganwa kwaxoxwa uyazi ukuthi kunalesithombe esiyaye futhi sifike uma ngabe sekuxoxiwe kwaqedwa kunalombuzo oyayubuzwe abazali ukuthi njengoba wena ke uthatha lesinqumo leso sithatha uneshoyo ukuthi asithatha noma nje uyazenzela ngathi nami angakabi sure ukuthi ngiyasithatha abadla ngicela ukuthi ngiphindele emuva mhlawumbe khona ushintsho azoba nalo yebo into enjalo hayi nangempela ngiphindele ephi mina ngiphindele emuva ngoba sengitshethi njani khona ushintsho kuzoba khona kanti maye babo ngiyoyithela othulile angifika lapha ya emuva ngalesikhathi mina ngambile ngekhaya ngithi ngiyobika udamba ngathi kufika ngathi ukuhlala kancane yayizwa indaba ngathi ukuhlala kancane ekhaya kanti ngalesikhathi ngambile
sethola ishance ukuthi ashele umngani wami ebengikhula naye lana. Engithi ufundile manje unemoto nayo yonke into umngani wami. Sethola ishance kanti uyashela ngalana. Bathandana la wesiphathi. Mina vele sengibuyela phezulu komuntu. Ngiyabona kodwa ukukhipha kwami beendlini kukhona abasekhaya nabakubo ukukhipha kwami ukuthi ngibuyele emuva uthi asenako lokunama nje yambona umuntu umusushito ubone nje umbone ebusweni phela umuntu into mayijabulela kodwa yabona engathi akekho happy lo muntu lento ukuthi ithi ngibuyele emuva ngiphinde emuva nje vele khona lempawu esengiyibonile kuyena mangabe ngiphindela emuva ke kanjalo useyasuka ke useyangitshela ke masibanibani la sekuno sinqumo esengisithathile sokuthi ulani. Hayi ke phela ke sengifuna ukumbona phela umuntu engilamayo uthi ubani uyazi. Hayi ke kuvunyelwana nefamily yakhe futhi sengifuna ukumbona phela. Hey but webantu la ngaphandle kunzima ngifuna ukusho kunzima la ngaphandle ngoba emzini yabantu uyabona ungenalutho uyinkinga ungenalutho kanti nale ekhaya sebeyamaza usisi uyafika useke wafika nje wami nginabe ngikade ngigodukile ngekhaya useyafika ubenze ufika ukuphetha ama KFC uphethe uthenga yonke into abashoda ngayo le ekhaya wonke umuntu uyaqoqa ugqoka kahle manje nabangena amakudla bayakhisha into ababekade bengayazi. Kanti ngiyanekwa ngapha ngiyathuka kuthiwa vele into engenalutho le. Wawuvenjwe nabhuti ubhacazile waseqaleni. Wawuluthwe yini kona kulento enje? Ezohubhazela ngamaphinifa la ekhaya, ubhazela ngekafi yashuqula. Ayibo thina sibona isimanga la ekhaya. Lokho futhi sengikuthola ngomakhelwane bakhona la emzini abangikhonzile uyathi endaweni muganile khona abomama abakhonzile khona futhi abanjani abangakhulu uyababona abantu abakhonzile sengikuthola ngaba andithame ethi uyathatha ke bandla angichithanga isikhathi ngathi ayithatha ngiyakuvumela thatha kanwa angifuni ukuba yibridge endleleni yakho. Ufuna uyiphile nje impilo yakho. Kodwa kukodwa futhi engizokusho nje ubuzoyiphila nami ngicela ngidedele ngiyophila yami. Ikona nje ngizokusho usale uqhubeke nani nohambo lwakho. Nebala kwagcina ke kunjani kuvunyelwana. Kwaphinde kwahlanganwa futhi njengasekuqaleni. Wavunyelwana ukuthi cha hayi impela ikonyana elikhahlelile ibhakede la uchitha umuthi ngcono ngiphinde emuva ngaphindele emuva ekhaya lengagcina ngiphindele khona ngaqhubeka ke sisi ngafunda awu ngana konke ngazi ngaba nako konke ngaphezulu kwalo sisi. Oh thank you. Thank you. Ngaphezulu kwalo sisi. Kama nawo konke ngaphezulu kwalo sisi. And uma ngabe ngithi ngiyalalela ilokhunjana umlando wakhe mangabe kuqhubekeka ngaye. Sengiyeza ukuthi bandla vexakekile. Hayi siyabonga kodwa ukuba wagqibela uhambe wayoziphilela impilo yakho. Hayi. Siyabonga. Waxakeka ke umntana omuntu esengezwe thiwa uxakekile nalo sisi wamdropa wamshiya phansi wathi akwazi ukuphila neqaba wamusho kwaqala manje izinkulumo ezayikhulumeka zabuya zonke bheki mina ngazizwa nje ngoba zinjalo kodwa ke ngathi mina empilweni yami isinqumo engasithatha ngathi no one stand in front of my future. Thank you, Mama. Yes.
Ngenzelani ngalento engixoxayo la e-studio? Ngenzela ukuthi bonke abantu besifazane abangavumeli ukuthi babe nobugqila ngenxa yomuntu wesilisa. uNkulunkulu ekuphile ingqondo, wakuvula amehlo ukubona, wakunika inyawo zokuhamba, wakunika umlomo ukuthi ukhulume. Kunabantu la abayishosha namhlanje bahamba ama-wheelchair, banezifiso zezinto ezithile abangazenza empilweni ukuze bakwazi ukuphumelela, kodwa abakwazi. Nawe ke lapho ekhaya ngiyasho ngithi umuntu wesifazane osanengqondo, onamehlo, onezandla, onenyawo, ayisukuma uyithitithe mntaka baba. Mawukuthi nje usahlele emshadweni ke nje futhi onzima angiyiphathi, ungazi uphume bakithi usiyichitha usunehleli lodwa, phuma kusa-early nje. Siyabonga kakhulu mama, ngibalela imnandi kangaka. Nami ndimotivatekile, angifuni ukuphosisa hayi. Suke ndayimbokodo. Suke ndaziva ndiyimbokodo. Siyabonga kakhulu mama. Hey, bamamela emakhaya onendlebe uvile onamehlo ubonile. Siyabonga kakhulu ngebalela imnandi kangaka kumama. Bantu akothi ningalibali siyafumaneka kuwo wonke ama social media platforms okanye sibhalele pha ku-email yethu umjoloshow@gmail.com okanye usi WhatsApp nansi iWhatsApp number ezansi. Until next time. Nkosi. Thank you.